Susheshe wahamba, wangishiya la uyinkanyezi. Susheshe wahamba, mngani wami, awumpephethe. Susheshe wahamba, wangishiya la uyinkanyezi. Susheshe wahamba, mngani wami, awumpephethe. Mngani wami, ngiyakhumbula okomhlaba usuqedile, nezinhlungu zinqobile. Ikhanda lathula uma ngizwa ukuthi awusekho. Mngani wami, awusangicabangeli. Ngizophila kanjani ngihlezi ngibona lakho? Susheshe wahamba, wangishiya la uyinkanyezi. Susheshe wahamba, mngani wami, awumpephethe. Susheshe wahamba, wahamba, suyinkanyezi. Susheshe wahamba. Namala fusek khona shit. Hlaba kawunoni kubuyelwe nangabe sekhona iy'hlobo zethu, kufu nesono sifihla ubusika nehlobo. Hawu, kodwa ngolawulani namanje ngisayibuza ukuthi wavuma kanjani, ngoba namanje ngisaphila, usaphila. Hlezi uzongibhalela ukuthi uyabuya, ngithenge ibhodlela. Abantwana obashile nomzali engasayidlanga iy'thelo zakhe. Ngikhumbula ingxabano yethu yosuku, ntambama uyafona ukuthi nangu ubhiya inkunzi malanga ibikhosi ikrosisi yomqondo. Lapho ukhona wazi ukuthi enhliziyweni nasemphefumulweni yethu yohlezi ukhona, ube lidlozi elihle kini nasey'mpilweni zethu. Ubusemncane usazoqhakaza, uNkulunkulu wakuthatha. Phumula, Pastor. Yabona manje ngilo namantombazane. Susheshe wahamba, wangishiya la uyinkanyezi. Susheshe wahamba, mngani wami, awumpephethe. Fusek khona shit. Uyinkanyezi. Susheshe wahamba, mngani wami, awumpephethe. Nginokuyibuza imibuzo ngawo ukuthi wavuma kanjani.